Shaya izandla enkulu. Sihla Ebusweni Nkosi, Nkosi, Nkosi sihla Silapha Nkosi ngenxa ukuthi sitsheliwe ukuthi uzobula. Ukube besingezwanga lokho uNkulunkulu ongcwele besingekho isidingo sethu sokuthi sibe lapha. Ngoba uNkulunkulu la wahlangana khona nabantu, uNkulunkulu wethu ongcwele uguqula nesimo saleyo ndawo bahlanganele kuyona. Siyakubabaza, siyakutusa weNkulunkulu woNkulunkulu ukuthi kuze kube namhlanje akekho uNkulunkulu ofana nawe. Bona oNkulunkulu sebebaningi uNkulunkulu kodwa abakafiki kuNkulunkulu onguwe futhi akekho uNkulunkulu okefane nawe. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu omuhle, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngosuku lwangolesihlanu. uNkulunkulu ongcwele la khona Nkosi yami intokozo kungathi chithwe inkalo zonke uNkulunkulu onamandla wonke kodwa siyayibongela kuwe Zulu laphezulu siyayibongela kuwe wena owayekhona nokhona noyophinde bekhona uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga ukuhlanganyela uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga ukuhlanganyela uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga ukuhlanganyela sibonga ukuhlanganyela sikulomuzi waseMgungundlovu uNkulunkulu wethu ongcwele Nkosi yasezulwini uNkulunkulu sibonga ukuhlanganyela nabaphezulu uNkulunkulu wethu ongcwele la khona nakuhlangene khona abaphezulu nabaphansi uNkulunkulu ongcwele kushintsha izimo uNkulunkulu engcwele abaphezulu beza nesimo saphezulu abasezansi beza nesimo sasezansi bese wena uNkulunkulu ongcwele uphelelisa amandla akho uNkulunkulu wethu ongcwele phezu kwakho konke siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu ongakhulunyelwa siyabonga uNkulunkulu ongenzelwa izinto ozenzela yena siyabonga uNkulunkulu ongalekelelwa uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu omile njalo njalo siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga wena othinta iy'ntaba zishunqa umlilo uNkulunkulu ongcwele siyabonga uNkulunkulu omuhle wena odabula ihlane uNkulunkulu kuvuleka uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu osokusendalweni okungakwazi ukuthi uNkulunkulu. uNkulunkulu emazulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu emathunjini omhlaba, uNkulunkulu endaweni ezihlukeneyo. Baba wethu onamandla wonke, lwebandla lakhe ebusuku emzini waseMgungundlovu, nabo abantwana bakho Nkulunkulu ongcwele, khona abangene beyikho, kodwa Nkosi esikwaziyo ngeke bephume, ngoba ebukhoneni bakho kunesibonelelo. La kukhona wena kuguqula isimo, la kukhona wena sinikwa esingakwazi, kodwa kwaziwa abasezulwini. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele, bayede uNkulunkulu omuhle, bayede wena ophakeme kakhulu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sizoguqa nje phambi kwakho uNkulunkulu wethu omuhle, ngoba ekuguqeni kwethu phambi kwakho uNkulunkulu ongcwele asibuyele emuva singaphathanga lutho. Nasike saguqa nje phambi kwakho uNkulunkulu ongcwele, uthi Nkosi yami uNkulunkulu omuhle, usiphelele ngobunjalo bakho. Bakhona bake bakwenza endulo uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu othembekileyo. Wake wahlala Nkosi nendoda emandulondulo ogama, kanti ihleli nawe nje uyayithelela ngoyikho. Baba wethu onamandla wonke, nathi nje sikhafulele ngezinto zaphezulu izulu, ake lesi sikhafulele ngezinto ayisekela amazulu. Nkosi, kube yifuzelo ley'nto zakho Baba wethu ongcwele. Siyayithulisa ngcwele kuleli dolobha, singena iy'taladi zalo zonke, sisusa iy'qhwaga uNkulunkulu amuhle eyigadela umuzi waseMgungundlovu. Sithi abasezulwini abalidabule phakathi leli dolobha uNkulunkulu amuhle, sithi abadabule besuka phezulu bebophuma la liphuma khona. Hawu uNkulunkulu wasezulwini, ekekubonakala uhambelo nabasezulwini bevakashile. Baba wethu onamandla wonke, limahanasiya muli mahana silihana muriye nasiri ilimahanahana niliyene muni. Siyabonga, hey, siyabonga Baba, siyabonga Nkulunkulu, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyayihlulekisa yonke imisindo uNkulunkulu ongcwele eqashwe ubumnyama ukuthi njalo ibandla lahlangene kube nesiphithiphithi. uNkulunkulu ongcwele, siyasithulisa uNkulunkulu siphithiphithi somkhathi nesomoya, siyasithulisa egameni likaJesu. Mana njalo uNkulunkulu, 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 mana njalo uNkulunkulu. Hawu uNkulunkulu wethu ongcwele, hawu Baba, siyabonga uNkulunkulu ukuthi impela usenjalo uNkulunkulu, usathi njalo nangabe ufuna abantu ubheke umuntu ozoqoqela abantu bese uyehla uzokhuluma nabantu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Khuluma ke Nkosi ngayo yonke into ofuna ukukhuluma ngayo, sila phakathi kwethu uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu othembekileyo. Siyabonga, sesifikile Zulu lamazulu, sesifikile Bayede wamabandla, sesifikile uNkulunkulu wawoNkulunkulu, sesifikile wena ofunga ungajiki, sesifikile, sesifikile, sesifikile. Yithi laba uNkulunkulu wethu ongcwele, uqobo lwethu uNkulunkulu wethu ongcwele, Nkosi yasezulwini uNkulunkulu. Hawu Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi impela la kukhona khona izwi lakho nobukhona bakho, impilo yethu iyakhululwa. Baba wethu onamandla wonke, sibongile Baba, sibongile Baba, sibongile Baba, sibongile uNkulunkulu, sibongile uNkulunkulu ongcwele. Qhubeka nathi Nkosi kulobu busuku, wenzele igama lakho. Yenzela igama lakho Baba, yenzela igama lakho Kristu, yenzela igama lakho Moya Ingcwele, yenzela igama lakho uNkulunkulu, yenzela igama lakho, yenzela igama lakho, yenzela igama lakho uNkulunkulu. uNkulunkulu akubavakashile laba nkulunkulu ukuthi nje bazobona wena. uNkulunkulu wethu ongcwele, sibaningi nje ngoba Nkosi yami size kuwe. Naloyo ke uNkulunkulu wethu ongcwele oze ngoba uzwa kuthiwa kuyeziwa. uNkulunkulu ongcwele awumenzela umhlola uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi wena uNkulunkulu ushintsha intambama ibe kuseni, ushintsha ukusa kube intambama. Wena uNkulunkulu singeqale ngekhathi esake sakubona ngazo ngoba izikhathi nazo zenziwa uwe, uzenzela intando yakho Baba wethu onamandla wonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Nkosi yasezulwini, siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Yenze Nkosi sithole wena namhlanje ebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngeke sakwazi uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu kuma nasesilahlekelene nawe Baba wethu onamandla wonke. Akekho wake wama elahlekelene nawe uNkulunkulu ongcwele, kodwa sibazwile Nkosi yami abamayo sebetholele wena uNkulunkulu ongcwele. Siyakubabaza Nkosi, siyakutusa uNkulunkulu emaphakadeni, uNkulunkulu namhlanje, uNkulunkulu wezikhathi zonke. Hawu Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu omuhle, siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu. Thatha udumo luze kuwe kule ntambama ngenxa kaJesu inkosi yethu, amen. Ngicela ke sihlaleni phansi kancane bazalwane. Mbingelele Mfundisi uShezi nokungeyena oyisizathu esisetshenziswe uNkulunkulu ukuze sibe lapha kanye nabo bonke abenza kube lula kuwe ukwenza into enkulu kangaka. Nkulu isuke ingancikile kumuntu esimbonayo, isuke incike. Siyabonga kakhulu ukuthi kulezi insuku kube khona uNkulunkulu abahluphayo ebanyakazisela ukuthi inhlokomo yomdumo omkhulu nezigi zemvuselelo enkulu ziqala. Lezi mvuselelo noma lezi guqo noma lemthandazo isinesizathu bazalwane esihlukile sokuthi uNkulunkulu khona into afuna ukuyiqhumisa manje. Ngakho bazalwane, kulungiswa indawo ezeyiqhumane manje ukuthi nangabe ziqhuma lezi zinto uthi iqhumelana, kuthiwa iqhumile nasempumalanga, uthi iqhumelana, kuthiwa naseThembisa siqhumile, uthi uqhumelana, kuthiwa naseKokstad kuzwakala umdumo omkhulu ukuqhuma, uthulana, kuthiwa naseSwatini khona into eqhumileyo. Kodwa kuthiwa kungoyonke lento eqhumayo iqhuma ngomqhumo wodwa, futhi kuyacaca ukuthi yinto yomuntu oyedwa lena eqhumayo. Awu malibonge igama lenkosi. Bingelele Bishop Mtsweni, inceku zenkosi, anganibizi bafowethu nonke. Singabantu bayo lento nje bazalwane, nasesithe nje singabantu balento, singabantu bayo lento nje bafowethu. Siyambonga uNkulunkulu. Asifundeni amavesi amabili bazalwane encwadini eTestament bese siphinda sifunda ihubo khona ongangifundela bazalwane. Jakobe chapter 5 uverse 17. UEliya wayengumuntu efana nathi. Mana cela ungiphindele. UEliya wayengumuntu efana nathi. Okay, phinda futhi. UEliya wayengumuntu efana nathi. Wayeyini uEliya? Efana nobani? Engafani nabakubo. Efana nathi. UEliya wayeyini bazalwane? Kodwa umuntu ofana nobani? Nangabe kunomuntu owakwafana nabantu, uEliya. Nangabe kunomuntu okwakuthiwa ufana nobani emalungeni alomndeni, kwathiwa hayi ufana nabantu. Wayewumuntu efana nabantu. Malibonge igama lenkosi. Kunobaba la kuthiwa muphi, kuthiwa ukhona lapha endaweni, kuthiwa ubani igama la, kuthiwa uEliya. Kuthiwa ake nizame ukumchaza, bethi hayi ingathi asikwazi ukumchaza kahle, kodwa nje sikubonayo kuwo umuntu, kodwa futhi uyafana nabantu. Sithi nangabe sisondela nje eduze kwakhe sifica ubuntu bomuntu, sithi nasiyabheka siphinde simbone futhi efana nabantu lo Eliya. Nangabe khona ukuqhama kwabuza ethi kuthiwa kunobaba kule ndawo, ethi awusho yena lo baba kuthiwa uEliya na? Ethi angimazi, awumchaze. Hayi akukuningi ngaye, ukuthi nje umuntu futhi uyafana nabantu uEliya loyo. Malibonge igama lenkosi. Awuqhubeka kancane hlobo sami. Qhubeka kancane. Wakhuleka nokukhuleka ukuba lingani. Manake lo muntu ufana nabantu usavele wenza into la phakathi kwabantu, ilake ahluke khona ke kubantu. Uthe efana nabantu wavele wehluka kubantu. Akuyena othe sengihlukile kubantu, kodwa kunento ebonakale yenziwa uye bengayenza abantu abafana naye. Malibonge igama le. Zwa kuye lithi into eyenza uEliya hluka, kuthiwa wayemuntu efana nabantu, bese kuthiwa ke wakhuleka. Malibonge igama lenkosi. Mhlanje uEliya ekhuleka wahlukiswa umkhuleko. Ngicabanga ngakusasa bambuza bathi uhlolo baba Eliya okhulekayo na? Bathi awutshana lo ya lokhulekayo. Lithi iBhayibheli wakhuleka. Emkhulekweni bazalwane, amaleveli la ekukhulekeni ahlukile, neyimpendulo la emkhulekweni ayiqaphaki ngokufana. Malibonge igama lenkosi. Khona abathi ingafikile impendulo kube nento ethi sebephenduliwe isho kubona, kodwa impendulo ayibonwa muntu. Lithi ke wakhuleka kwangathi akubonakali lutho bazalwane ekukhulekeni lwakhe. Waphinda futhi wenze njani bazalwane? Wakhuleka, ngoba akumele udangale ekukhulekeni. Khulekani ningadangali. Into nje yasekukhulekeni yinto yezikhathi zonke, yinto okumele ikufice injabulo iphezulu, yinto ekumele ikufice udangele, ubona ngathi ngeke usavuka phansi, kodwa bekuthola ukhuleke ekudangaleni kwakho, uthi uNkulunkulu noma ngidangele usewuNkulunkulu noma amandla engekho. Asikhuleki ngoba kunamandla aphakemeyo, asikhuleki ngoba sisemandleni noma singekho emandleni, kodwa kumele sitholakale emkhulekweni, ngoba umkhuleko wabantu waye umuntu efana nathi, kodwa wakhuleka. Laba efana nabo babengahle bembambe ukuthi babona into emenza ebe yilento ebayona, ngoba umkhuleko awukwenza ube yinto oyithandayo, ukwenza ube yinto uNkulunkulu afuna kube yiyona. Kusemkhulekweni la kushintsha khona icharacter, bese bethi abantu siyamazi kodwa simaze njena, ngoba umkhuleko awukushiye ezingeni lokwaziwa ngokwasebantwini, ukushiya ezingeni lokwaziwa ngokaNkulunkulu. Wakhuleka nani bazalwane? Wakhuleka nani bazalwane? Wakhuleka nani bazalwane? Wakhuleka nani bazalwane? Yabona ke bazalwane, ayikho into ezondwe yisitha njengaloyo yomkhuleko. Sizwana bazalwane? Futhi nawe uyayazi nje ukuthi nasekukhuleka umuntu eduze kwakho kakhulu kunaleli anothi lakho, akusapheli yini kanti khuleko? Malibonke igama lenkosi. Futhi bazalwane, isikhathi esiphila kusona, izinto zomkhuleko, kodwa bona bawufuna umkhuleko, kukhulunywa ngezinto zawo, kungakhulunywa ngawo. Ile yokukhulekelwa kwakho, uthole izinto zomkhuleko ngoba ukhulekelwe, ungawazi wena umkhuleko, ngoba akumele bantwana basekhaya kube nezinto ezikhomba ukuthi wakhulekelwa womfundisi uShezi njalo. Ake kube khona lezo ukuthi uyabona ngakhulekala, ngacabanga sengathi inkosi ingikhohliwe, kodwa kwathi ngingazelele ngezwa ngamathonsi empendulo eqhamuka phezulu, ngoba awukho umkhuleko uNkulunkulu angawuphenduli. Wayengumuntu efana nathi, wakhuleka nokukhuleka. Qhubeka nkosazana. Wakhuleka ukuba lingani. Sezwana bazalwane? Wakhuleka ukuthi ngisho bazalwane. Uyabona lo mkhuleko walo baba lo, ziningi izinto akayikhuleka engavelwe kuma record eBhayibheli. Njengoba sizobamba le enkulu eyadonsa amehlo eprovince yonke ayiphila kuyona. Kuthiwa wavele lo baba wakhuleka ukuthi izulu lingenzi njani bazalwane? Lingani. Akakhulekanga nje bazalwane umkhuleko obuthakathaka ofana nomfundisi uNgema. Wathi nayikhuleka wathi angifuni lento ukuthi iphithizele engiyikhulekelayo, ngifuna ukuthi nangikhuleka lelizulu lingani iminyaka emithathu, futhi hayi kuphele iminyaka emithathu nezinyangana. Wasisho bazalwane, ngoba enye into kumele ubone ngayo ukuthi kubuye umkhuleko wakhe impela lana. Hayi bazalwane, unike umkhuleko wakhe isizathu esaziwa uwe esiqala, ukuze ungathi ubamba umkhuleko wakho, athi ubamba umkhuleko wabanye abantu, ubone ukuthi lento oyibongayo yakhe impela, ngoba inazo zonke izimpawu oyifake ngesikhathi ukhuleka. Sizwana bazalwane? Wakhuleka nani bazalwane? Nokukhuleka. Sezwana bazalwane? Akulona iphutha ukukhulekelwa, kodwa kuyiphutha ukuphila ngemkhuleko yokukhulekelwa njalo. Sezwana bazalwane? Akulona iphutha ukwenze njani bazalwane, kodwa ke sekuyiliphutha ukuthi nangabe kubonakala wena, kubonakala umuntu ozocela umkhuleko. Malibonge igama lenkosi, ngoba nawo lo mkhuleko ocela kuthina akuphiswana ngawo, ngoba kuwona wethu. Nangabe siya kuNkulunkulu bazalwane, asikwazi ukuyithatha njengento yethu. Nasiye emkhulekweni asikwazi ukuyithatha njengento le yokutusana. Niyibona nje lento bazalwane, niyibona leyo. Kodwa nasiza emkhulekweni sizokhuluma nozwi lakhe lingaweli emhlabathini, nozwi lakhe elingaphumi liphinde litholakala libuyele emumva lingawenzanga umsebenzi. Nawufike kuye uNkulunkulu wasemkhulekweni, ukwenzisa yonke imigilingwane yasemkhulekweni. Nawufike kuye ukuphila ngeyibhilo zabakhulekayo. Nawufika emkhulekweni awufiki namazwi erecording la onawo, kodwa nawusemkhulekweni unikwa nezinto okumele ukhuleke. Hawu, balibonga igama likaJesu, ongakaze uyizizwe ndawo, ongakaze uyisebenzise ndawo. Nangabe usemkhulekweni uyashintshwa. Ufakwe kwenye indawo ongakazi ungene kuyona. Uwuze umkhuleko, awukazi uyizwe lento, uwuze ukuthi wamnandi umkhuleko, kwamuveka nje, kwamuveka. Uthi na uthi uyangena kwelinye igumbi la umkhuleko, uze ukuthi kungathi akuphumi nolodwa uhlamvu lana. Ingqondo izi ukuthi kusho ukuthi ngathi akukhulekekanga noma khona. Hayi bazalwane, emkhulekweni ufakwa kuwo wonke ama-season ukuze ungagcini uyibone ungathi uswazi zonke into yikaNkulunkulu. Umkhuleko uyagudliswa ukuthathwe usiwe zikhona nenyoni, izulu likubheka ukuthi ubehave kanjani nangabe singabaningi kangaka, likuhlola lapha emkhulekweni bazalwane. Ezinye izinto ke idonswe kungathi iphele zonke izinto ekhaya, izulu lifuna ukukubona ukuthi nangabe kungekho lutho kukhulekeka kanjani, noma lo mkhuleko uphushwa ukuthi izinto zonke azikho. Awukuyayidonsa izinto ubone ukuthi izinto zala ekhaya isusiwe zihambile. Abasezulwini bafuna ukuzokubheka ukuthi injani language nakususa izinto lezo obufakaze ngazo izolo ukuthi uyambonga uNkulunkulu ngoba ungenzele lokhu nalokhu, ke iqheliswe izinto kushiywe la khona ongenamuntu khona, la uwedwa khona. Lizobheka izulu ukuthi lingakuthemba yini ukuthi ukhulumise okwendoda nangabe ithi ngiyazi umhlengi wami ukhona. Uyakwazi yini ukubona izinto zingekho kodwa umbone umhlengi yena ekhona? Kube kungathi nakukhona umhlengi, kube ngathi nalezi zinto ebezingekho sezikhona, zenziwe ukuthi umhlengi ukhona. Bethi nabantu bazokubheka abantu ukuthi isimo sihamba kanjani, uthi hayi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Bethi belindele amazwi aphambana asupport isimo. Bantwana basekhaya, asisupportwe isimo lapha ezweni lasemthandazweni, kodwa ukhulumisa kwaleya nkosikazi engaqulekanga ingane eyafa, kodwa nayiphumela ngaphandle kwabantu yathi ingane yaphila. Malibonge igama lenkosi. La emkhulekweni ufundiswa ukushintsha izimo, ungasibizi isimo ngokungangokusibona ngamehlo akho, ubiza isimo ngokungangokusifuna kwakho ukuthi ufuna sibe njani. Nangabe usemkhulekweni, loya mama loyana wangahambanga ingqondo, wayesobha ngokwaneleyo futhi wayeyibonile ingane ukuthi ifile. Uyivalela endlini nje ngoba uyibonile, unelisekile ukuthi ekhaya ngishiya isidumbu, kodwa wathi angikwazi ukuya nolimi lwesidumbu kuophilisayo. Nangiya kophilisayo ngizoyishintsha ilanguage, ngizoshiya ngaphandle ukufa, ngibize, ayi balibonga igama lenkosi, ngibize ulimi lwale ngiya kuyena, ngoba na ufika kuyena ngeke ukwazi ukukhuluma ngokufa, usufika ekuphileni ngoba yena kaye. Ah, malibonga igama lenkosi. Wahlangana nabantu lo mama, kwangathi laba bantu izangoma zesikhathi, futhi zayingadle yona nembumba, zayishaya khona impela, zithi mama uyaphila yini? Ethi njani ngibona nje ngiyaphila. Bese bethi umntwana unjani ekhaya? Ethi umntwana uyaphila, ngimshiye egijima egcekeni njengoba ngilana njena. Lo gijima egcekeni lo afuna ukubona ukuthi ufuna ukubona umntwana wakhe egijima. Izulu alikwenzeli into ongazange wayibamba kwelikamoya, kumele ufike qala ezweni lokamoya, ubuye nayo into, ubuye nayo lana, izobe ke sikulalela. Kuthiwa injani ngani? Athi ngani? Oh, kusho undodana lo wami umfanyanyana. Ah, ukhona isekhaya. Wenzani na? Ayi. So malibonga igama lenkosi. Wenzani? Konke ku lungile. Ngiyabona ukuthi laba bantu bazokuhlupha ukulokhu ngibachazela ngayedwa ngayedwa, kodwa abezwa indumiso yokulunga kwezinto, ngoba khona fuze kuvuka indumiso yezinto ezayilungileke manje, bethi behlangana nawe ithi into konke ke sekulungileke manje. Malibonge igama lenkosi. Akulungi ngoba sakulungile, kulunga ngoba sithi akulunge. Thina singomenza izinto ayilunge. Hawu, malibonge igama lenkosi. Hila mahana sirila. Akulungi ngoba sekulungile. Uyabonga uba kungalungile nje, ku-right impela. Ungapretend ukuthi sekulungile. Akulungi ngoba sekulungile, kodwa kuzolunga ngoba sizothi akulunge namhlanje. Yazi into ezoyimelalana, sizothi akulungeke namhlanje. Usungasho-ke na uphuma la usekulungile, ngoba senze samemezela ukuthi manje akulungi. Yonke imigqobhane yesitha siyayiphelukisa namhlanje ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo. Sesingamemezela manje ukuhamba ngesibindi. Inkosi sikuzwile, inkosi sikuphendulile, inkosi simi ngakuwe, inkosi sikwenzela umusa. Asikwazi ukudlula inyanga ithethisa abantu, sithi ungabongi ngoba leti si-right. Malibonke igama lenkosi. Ngikhuluma kahle ngoba abanye baqeda ukuthethiswa lapha izinyanga. Malibonke igama lenkosi. Siyezwa bazalwane. Kodwa sifika la bazalwane khona kuNkulunkulu wethu. Sithi waye uNkulunkulu. Waye umuntu fana nathi. Yathi ukuhamba hamba lo mama. Wathi nayihamba hamba. Uhlangana nabanye. But hayi, ezasekhaya zithini, ezefamily, ububaba, hayi ubaba ukhona, ingane ubuza into esimple kakhulu, ingane iyadlala, konke kulungile, qhubeka nohambo. Kodwa nangabe fika takadla ngamandla la thola khona ingane, wathi ngiyayisusa-ke manje imask, angisalokhu angisakhulumi into kade ngikho. Hayi, into eyikhulume kithi ungabusayikhuluma na ufika phambi kwenkosi. Khuluma ufuna ukukhuluma na ufike phambi kwayo. Wathi le bekuyakudlula phambi kwabantu lena, kodwa kuyiyona ingane ifile. Kwasuthi ukhuluma kumuntu owaziyo ukuthi iyaqhamukaphi ingane. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama. Hayi, la mama anesibindi, la mama wehlula ubaba uGehazi. Malibonge igama lenkosi. Wakhipha uGehazi ukuqina oqedwa ukuthi nya. Lalela baba omuhle, uhamba nomuntu kaNkulunkulu, yonke into lapha ekhaya right, ayikho nje. Uyabona nje, ngiyabonga ukugijima kwakho, kodwa ekhaya ku right. Kodwa nayifika phambi komuntu wangu, wake wangizwa yini? Awumalibonge igama lenkosi. Wake wangizwa yini? Mina ngifuna ingane, ingane ke yasezulwini lakho. Yabona ke nazo into emnandi bamamnyathi, nangabe uthatha into kaNkulunkulu, ngoba mhla ufika kuyena awulokhu ukhombe eceleni uthi weNkulunkulu ngicela qoqa lento, into yakho lapha ke weNkulunkulu isekulesi simo. Uma libonga igama lenkosi. Wathi lalela ke baba, sikhuluma indaba yengane owayiletha lapha ekhaya, ifile. Wathi lo baba, alikwazi irekhodi lasezulwini ukulimala kanje. Wathi salani, anazi lutho, ngiyekeni ngihambe. Ugijima umuntu omdala, kanti lo mama, malibonke igama lakhe, athi lo mama lo uqale wenza bakodwa iwodi lengane, ingane engakabikho. Laba bathi wenzela umprofeti ikamero, kanti akenzeli yena umprofeti ikamero, wenza iwodi lengane yakhe la ezohlala khona ngesikhathi sokudinga. Mhla ingane ifa, akangayifaka endlini ayakhela umprofeti, wayifaka ewodini elakhiwa wuye. Hawu, malibonge igama lenkosi. Uyibheke izinto zezendlini kaNkulunkulu, ezinye yizona ey'phethe uhambo lwakho. Lezi zinto zenza inganakekile, izinto zohambo lwakho. Mhla sikufuna, siyokufuna sikuthole kulezo zinto. Kuthiwa noma kunje, kodwa siyamazi lona, siyamazi ey'ntweni kaNkulunkulu. Wathena ingena umprofethi obamba uMatthew chapter 6, wathi nxa nikhuleka, ongena ekamerweni lakho, thi usungena ekamerweni lakho bese uyavala, bese ubiza uNkulunkulu wakho nayo sekusithekene. Ungamemezi kuzwa abantu, ngoba akubona bonke abantu abazana nendaba kaNkulunkulu wakho. Kodwa uNkulunkulu, awu, malibonge igama lenkosi, wancede wavala lo baba. Hawu, malibonge igama lenkosi. Wathi ngani la? Wathi imangaliso yasezulwini ayenzeka. Wehla lo baba wayenganeni, wabeka umlomo wakhe phezu komlomo wengane. Ayi, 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 wabeka umlomo, wabeka izandla. Angiyazi lento, ngoba omunye uthe, Bishop Umsweni, wathi nangabe ngeke ngafika mina, ngafika nje kuye, ngeke ngimhluphe ngoba uhlale ebhizi, sengiyovele ngithinta umphetho wengubo. Nangabe sengithinta umphetho wengubo, kuyophuma amandla kuye ayongena kimi, mina ke ngiyobe sengisinda. Akashunyayezwange yokusinda kwakhe, wasuka naye ekhaya emthandazweni ukuthi into ezokwenzeka kimi ilena. Walala lo baba, walala phezu kwengane, wezwa ingane ngathi iyadlikidlikiza, kanti kuphuma ukuphila kulobaba kungena kulengane. Hawu, malibonge igama lenkosi. Lengane efileyo, ongaphandle wezwa kuthimula into egumbini okulele khona ingane, kanti akusathimula into, kuthimula izulu libuyele enganeni, ngoba izulu kuye kube ngathi liyabaleka ngelinye ilanga, kanti alibaleki, lifuna ulubize khona lizohlehla. Izulu liney'tebhisi zalo elenza ngazo nalingena. Into yasezulwini ngeke iqondwe abantu. Wayewumuntu efana nathi, kodwa wakhuleka nokukhuleka 3.5 years, alinanga izulu. Bathi abantu komisa izulu, kanti libanjwe indoda. Bathi abantu akulinyiwe, kanti indoda yalila abantu belime. Kwathiwa kufa imfuyo, kanti indoda ithe, "Nkulunkulu, ngicela lokhu okungokwasezulwini lengakhona ke kungizwe." Yabona, le ndoda yayitest ukuthi kungakanani engakubiza ezulwini kwenzeke. Awu, amen. Hlaleni phansi, bantwana sekhaya. Qeda, hlaleni phansi kancane, hlaleni phansi kancane. Hawu, sekhona khona lapha Amahubo 65 uverse 2, Amahubo 65 verse 2, Mahubo 65 verse 2. Verse 2. Yabona, izulu liyakaka manje, lenzela ungabusaphuma. Yabona, izulu laliza njalo likaka wena, lenzela ungabe usaphuma. We bazalwane, enye into yomuntu okhulekayo ukuthula. Balibonga igama lenkosi. Nabe ngathiwa sichaza umuntu okhulekayo, uthule, beza abantu isilima. Hlala nokulima bakho noNkulunkulu wakho, uyeke ihlakaniphi ihlale nokuhlakanipha kwazo nokungabi naNkulunkulu. Wena uhlale noNkulunkulu. Enye into ezosiza umuntu othandaza kulezi insuku ukuthula. Bethi awusazami nje nokuyidefenda kulolu daba. Ukhulume njengensizwa. ezake zaphila kulesa sikhathi eTestamenteni elidala, zathi, "Inkosi, asinamazwi okuphendula kulolu daba. Nangabe bebuza ukuthi lo nkulunkulu wenu, nangabe yena uNkulunkulu enquma ukungasikhululi, akuyona inkinga esiyinkulu leyo, kodwa la embusweni wakho kunento ezokwaziwa ukuthi kunabantu abaphile ngoNkulunkulu. Noma ngaba kasekho esihlalweni, sikhonza isihlalo sodwa, kodwa kuthiwa kuyoke kuthiwa kunabantu abaphila ngesihlalo kungekho umuntu esihlalweni, baphila ngesihlalo somuntu abathi uNkulunkulu." Fundani bazalwane, fundani. Wena ozwayo imikhuleko. Ya. Beza kuwe bonke abantu. Mana awuphinde. Wena ozwayo imikhuleko. Ya. Beza kuwe bonke abantu. Lapho uzofunda ngesathi umusho bethi wena ozwa imikhuleko yabo bonke abantu beza kuwe. Wena ozwani bazalwane imikhuleko yabantu. uNkulunkulu ozwani bazalwane imikhuleko yobani bazalwane yabantu. No kufuze ngelinye ilanga ukufike emkhulekweni kungathi uthukuthele kanti awuthukuthele, ufuna uzotshengisa nje ama true colors akho kuNkulunkulu. Uthi, "uNkulunkulu, angithukuthelele wena, ngithukuthelele into engenziwa isitha ngaphandle." Uvele bantwana basekhaya nini mani bafowethu, ukuhlale uyivalele endlini, uthi, "Namhlanje angiphumi la, ngilinde uNkulunkulu." Hey bazalwana, angithi thina sifikela ekufundisini, sengithi sengimdadlanyanyana kancane, ngifike imali ingekho kakhulu. Thina sivela emasontweni ako mainline bazalwane. Into envelope isizwe yini ma charismatic ngenvelope? Thina asinezwa bazalwane, thina sifunde nje bazalwane ukuthi nawukhonze yena uNkulunkulu and yasisiza lento, asangababikho addicted kakhulu ukuthi sithi ngiyafika noma ngifiki. Malibonge igama lenkosi, yasilekelela. So ke bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngaloNkulunkulu uthi uyivalele endlini ezelethe impendulo. Nangivela lapha enkonzweni mfoka Manyathi, qhamuka ngakini lena ngasencipheni ngakwaSiphiwe ntambama, qhuma isondo lemoto, khipha isondo lemoto, ngifaka isipele, ngithi nangabe ngithi ngiyangena emishini, qhuma amasondo amabili, faka imoto phakathi, ngithi ukube ngiyoke ngiphume la, ngiyophuma mhla amasondo aleya moto afika lapha, futhi angizukutshena muntu ukuthi imoto ngihleli la. Malibonge igama lenkosi. Kwaba ngishongo ukuthi ngizohlala ngingaphumi. Malibonge igama lenkosi. Angikwazi ukuthatha inkinga yasezulwini ibe yami, eyasezulwini inkinga yasezulwini, ngifuna ukuyifaka inkingeni zakhona. Malibonge igama lenkosi. Inkinga ukuyifaka ezinkingeni engezona ezakho, okuyibhizinisi yabasezulwini. Nangabe uyifaka ezinkingeni zabasezulwini, bazokuyeka, ngoba bathi lento lena ngaba uyikhathazanga ngayo, eyethu la ekhaya, wena awuhlangene nalento ayikhathaza ngayo. Malibonge igama lenkosi. Hawu, malibonge igama likaJesu. Ngahlala ngathi futhi ke angikujwayela ukulala emini, ngizolala. Malibonge igama lenkosi. Ngathi ke ukuthi kubuhlungu mshazi mnewethu, ngathi lapha sandla ngizolala angivuki. Malibonge igama lenkosi. Kwaba ngishongo kwatatazelwa khona ezulwini, uNkulunkulu waletha ugogo. Oh, malibonge igama lenkosi, wakezulu umama kaSiphosini. Malibonge igama lenkosi. Ithayi ngaleso sikhathi lemoto lalise u480. Kwafika logogo emini nje bengakashaya u10, wangqongqoza. Ngathi kodwa lo ngqongqozayo, ngoba angiphumi la, futhi nangithi angiphumi, angifune nana kulokhu ngizongqongqozela, angiphumi, kanti kusakungqongqoza abasezulwini, akusebona abasemhlabeni, balethe lento engiyidingayo, ngoba emkhulekweni sithola into esiyidingayo. Malibonge igama lenkosi. Wangena logogo wathi, "Mfundisi, angihleli, ngingakubona yini baba na?" Ngathi angi-attende lo gogo ehambe masinyane. Ngoba kufuze ngiqhubeke ngilale. Kanti sekuphelile ubuthongo, ugogo uthunyiwe. Malibonga igama lenkosi. Wathi nayifika, mina ngifuna ukuthi bazalwane ungayixaki ngezinto uNkulunkulu esesesandleni zakhe. Yekela izinto ezikuNkulunkulu, uqhubeke nokunye, kuyeke lo uyayo. Uthi uNkulunkulu, lokhu sekukuwena, ngeke ngisayihlupha ngakho. Ngiqedile uNkulunkulu ngalokhu. Kukuwe uNkulunkulu ukuthi uthini ngakho. Malibonga igama lenkosi. Wathi lo gogo lapha ekhaya, mfundisi, bese ngikhohliwe, sengimdala phela. Ngenyanga edlule izingane zapha ekhaya zazisekhaya zizongibona nje, babe sebehlanganisa imali, bathi wothatha le mali mama uyise kumfundisi, ufike usiphela umfundisi. Guess what? Ithayili lodwa 480, ugogo uphethe 1500 wamathaya amathathu aqhumileyo. Sesezwana bazalwane, amathayi amathathu aqhumileyo, abasezulwini bawathenga, bawakhokha amathathu amathayi, abangashiya nelodwa, abangasho ukuthi hamba uyophesha, angangaphesha ngoba sezulwini abapheshisani, bakunika into ezokhipha ehlazweni. Wamakhiphana ehlazweni abantu basezulwini. Hawu, malibonke igama likaJesu. Wayengumuntu efana nathi, wakhuleka nokukhuleka. Hawu, malibonke igama lenkosi. Awu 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 bakithi, awu bakithi, awu bazalwane, nasingahlala kuloNkulunkulu, nasingahlala lana, nasingahlala nje kuloNkulunkulu bazalwane, sihlale bethi abantu nenzani lapho nayo, bithi hayi besahleli. Malibonge igama lenkosi. Bethi benzani? Hayi besasemsamo nje, besahleli, hayi besazothi hawu, malibonge igama lenkosi. Nenzani? Uhlale nje, uhlale unga, hayi malibonge igama lenkosi. Okunye mhlambe ukukhathe nama trip, akhathe nama trip, mhlambe ke kuthiwa nje kunomcimbi okhona, bese bethi abasezulwini yeka bazoya le, mina ngize la kuwe. Ukhumula ugqokile. Malibonga igama lenkosi. Uthi usulungele ukuhamba, ethi abasezulwini ungahambi wena, thina sifuna ukuzolungisa indaba yakho namhlanje, ukuthi banquma basezulwini i-date, i-appointment date yakho yodaba lakho namhlanje. So ke awukwazi ukuqinisa ikhanda, Nkosi yami. Awu bafowethu, awu bafowethu, bafowethu, akusona isono mntakamshini ukuthi ngelinye ilanga kufuneke siwakhatha ama-appointment okumenya kwethu soshumayela. Malibonge igama lenkosi, ngoba sizosuke sibe bamningi emapulpiti athi nomlayezo awusekho, ngoba nawo umlayezo uyakhosa ukulandwa kwawo. Malibonge igama lenkosi. Ngizwa mamsokhela ubaba uCrash of Dollar uthi enesifa, ngazi noma kwakuyi-cancer, engathi uthi kuyi-cancer, uthi ngiyothandaza, ngifuna ukuphiliswa kwami. Ngathi usecretary wami akakhansele onke ama-appointment. Uthi kwavalwa, ngangaphuma. Uthi ngahlala ngabhekana nesimo esasiphambi kwami, ngoba esinye isimo sidinga ube discipline kusona, ufuna uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Ungalokhu uyaluza, uxakekile, uhlangana nabantu, yikho nje ukuxakeka lokho enginakho. Lubunga kutshena abantu ngalokho kuxakeka ukuthi ubuhleli lapha, ngoba izulu libonile ukuthi kunokuxakeka okukhona, belizoku-attend uhleli wedwa laphayana. Uhamba uzenza umuntu odabukisayo laphambi kwabantu, utshena abantu zonke izinto. Lalelani bazalwane, laba bantu abalapha endlini akuwona amakholwa onke, ukuthi nje bayithandela ukuya esontweni abanye. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama likaJesu. Akwazi ukutshela laba bantu bonke, laba bantu bayithandela isound, laba bantu bathanda umculo, laba bantu bathanda ukuba phakathi kwabantu. Awukwazi ukutshela laba bantu into zonke mani. Malibonge igama lenkosi. Tshela lo muntu ongazi umuzwe othandaza, wamuzwe eshaya ilimi, wacabanga ukuthi ilimi uyathandaza. Malibonge igama lenkosi. Wakhuluma izinto engaba wikho, ngabe kade wadlula kule nkinga, wayixoxela abantu abangaxoxelwa. Kunabantu ngokwenetha yabo abaxoxelwa into. Hawu, malibonge igama lenkosi. Hawu bafowethu, phezulu nikahle. Nikahle bantwana basekhaya phezulu, nikahle, inkosi nani lapho phezulu. Alibonge ivangeli. Uma libonge igama lenkosi. Akukwazi kube kusathemba kasokhela ufida abantu ngeyinkinga zakho. Kanti litheni iBhayibheli? Alishongo ukuthi phonsani iy'nkinga zenu zonke enkosini, ngoba yona inenza njani bazalwane? Iyanikhathalela. Lo phonsa kuyena iy'nkinga zakho, wake wambona nekukhathalela, ngoba uzothi kwaze kwabuhlungu wesisi, yazi yabuhlungu le ndaba, ngaze ngizwe ndawo vele, kaze izwe ndawo, ngoba kuyona eyakhe. Umuntu angabuyisa kuyena bekuwuNkulunkulu wasezulwini. Ngezela khona sisemthandazweni ukuyokhuluma noNkulunkulu. Oh, wena ucabanga ukuthi ngoba sela njena phela, uyabona ngoba kugcwele le, what is this bazalwane, ihall, uyabona njengoba sigcwele kangaka, akugcwele bona abantu, kugcwele iy'nkinga, ngoba wonke umuntu ola ufike nenkinga. Ngamanye amazwi ke, amakhanda lana usungabala nawe yinkinga eyigcwele lana okumele soyishiya kuNkulunkulu womthandazo, sithi weNkulunkulu lokho ekufike nakho ngicela ungabe sabuyela nakho emuva. Wena wayizwayo imikhuleko yabantu bonke, abantu beza kuwe, wancede wayizwa imikhuleko abase kuza abantu kuwe, ngoba hawu, malibonke igama lenkosi. Wena oyizwayo yini bazalwane imikhuleko, abantu beza kuwe. Khuleka umuntu alangani izulu, kwaphinde kwakhuleka umuntu kwanizulu. Eke simbiyeke uElisha ngoba usekude kakhulu. Ake size lapha eShowe ngakubo kaBishop Msweni. Kuthiwa ke kwakwaba nendoda nje, kuthiwa maqhamisela igama layo, indoda nje, hamba libonga igama lenkosi, indoda engekho na high spiritual kangako, indoda nje simple. Lamisa izulu loma, kwacaca ukuthi kwalomisile izulu, kanti khona indoda kuthiwa yavele yasukuma yaqombola intaba. Malibonge igama lenkosi. Iyaphi indoda? Iyofuna imvula, iyofuna uNkulunkulu wento zonke. And kuthiwa le ndoda ngesikhathi yehla, yathi izofika phansi, yafika isibelethwe imvula. Malibonge igama lenkosi. Angisakhulumi ngayeko kude, ngikhuluma ngophakathi kwabantu, ukuthi kwake kwahamba umuntu ehambela abantu yakuNkulunkulu, wathi nayibuya ubuya nesidingo sabantu. Leyo mvula asibuzele ababekhona, uzotshela uzozwa umuntu wayengakubamfundisa umamnyata enquthu ethi kwafika imvula esingayazi ngosuku olukuthi, kanti imvula ibizwa indoda eshowe. Malibonge igama lenkosi. Mhlambe owayengasengudwini bishop ngakini wathi hayi bo, nansi imvula isiqeda, kanti imvula ilandwe indoda eyodwa. Hawu, malibonge igama lenkosi, ngoba uzumbukela uNkulu uthi unisa imvula yakhe phezu kwabahle nakwababi. Malibonge igama lenkosi. uNkulunkulu wasezulwini funa semthandazweni, funa semthandazweni kaNkulunkulu wento zonke. Ake siyocinga indaba yemvula yakwakho, ukuthi lomisiswe yini kangaka ngakwakho. Eke siyobuza le dryness engaka ukuthi eyani. Hayi, malibonge igama lenkosi. Mina ngithi ake, hayi bakithi, ake ubuze ukuthi lesomiso esila ekhaya kwenze njani. Ake siyobuza namhlanje ke, hayi ke sinyuke kanye kanye namhlanje. Malibonge igama lenkosi. Ake siyo, hayi, siyobuza uNkulunkulu ukuthi koma kangaka lapha ekhaya, awusaphila impilo ebuhlungu nempilo yosizi kangaka. Hayi, ke sofuna umhlabathi wemvula, eke sofuna umhlabathi wemvula, eke sofuna umhlabathi wemvula, eke sofuna umhlabathi wemvula, eke sofuna umhlabathi wemvula. Kunezwe, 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 kunezwe lemvula. Kuneso lemvula. Ake sofuna imvula yamalungu omndeni wakini. Malibonge igama lenkosi. Ake sofuna kwangathi kufuneka imvula ekhaya. Kwangathi kunemvula okumele uthi na uphuma lana ehholo ekuseni ubuyele naye emuva. Ngathi namhlanje abazalwane ngizwe into yemvula namhlanje. Ngizwe ngathi izulu lifulukanisa imvula namhlanje. Kwangathi hayi malibonge igama likaJesu. Kwangathi nami ngizophuma nemvula yami namhlanje. Kwangathi nawe kumele uphume nayo imvula namhlanje. Awazi ukufika lana emhlabeni wemvula bese wena ungayitholi. Hawu. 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 Hallelujah. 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 Hey. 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 Hayi ke siyobheka ikamelo lemvula emazulwini. Eke siyobheka umnyango wemvula wasemazulwini. Eke sihawu malibonge igama lenkosi. Eke siyogaqazela lo emnyango wemvula. Bethi nababheka abazazulu kuthiwa bafunani laba. Kuthiwa loya uzofuna imvula yabazali bakhe. Lo uzofuna imvula yey'ngane zakhe. Lo uzofuna imvula yala esebenza khona. Lo uzofuna malibonge igama lenkosi. Lonke uhlobo lwemvula wesimo obhekene naso esomileyo kunemvula yaso namhlanje. Siyabonga Baba. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga mdala wensuku. Siyabonga uNkulunkulu woNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga wena oyifunga eqinisweni lakho. Siyabonga wena ophakemeyo. Siyabonga wena onamandla. Siyabonga uNkulunkulu koNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga wena ophakeme. Siyabonga wena onamandla. Siyabonga. Ungongcwele, ungongcwele, ungongcwele. WeNkulunkulu size lapha namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele. Kunye uNkulunkulu wethu ongcwele sicelayo. Sicela uNkulunkulu wethu ongcwele Nkosi yami. uNkulunkulu wethu ongcwele esikhulugwini lakugcina khona imvula yebandla. Simi phambi kwayo uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi loya naloya uNkulunkulu akathole Nkosi yami amakhaphazelo emvule namandla iqhamuke emazulwini. Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu ophakemeyo, Baba wethu ongcwele, Baba wethu onguye uNkulunkulu kwaNkulunkulu, wena ophakeme kakhulu, wena onamandla. Siyabonga, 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 siyabonga. Uwena uNkulunkulu ongcwele, uwena uNkulunkulu onamandla, uwena uNkulunkulu ophakeme, uwena uNkulunkulu akaziwa ubuye uNkulunkulu wethu ongcwele. Asimazi omuye ongalinganiswa nawe, asimazi omuye ongafaniswa nawe. UNkulunkulu ophakeme kakhulu, uNkulunkulu ongcwele kakhulu, uNkulunkulu wena wedwa, uNkulunkulu wena wedwa, wena wedwa Nkosi yasezulwini, wena wedwa Baba wethu ongcwele. Haleluya, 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 haleluya. WeNkulunkulu siyayinxusela kuwe, weNkulunkulu siyabhabhatha kuwe, weNkulunkulu khona izinto uNkulunkulu wethu ongcwele Nkosi yami ezisishaya emawala ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele kungafunyaniswanga uNkulunkulu ongcwele okusivikelayo, kodwa namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele. Egameni likaJesu waseNazaretha, Baba wethu omuhle, Baba wethu ophakemeyo, owe Nkulunkulu, uwinkosi yasezulwini, uwuNkulunkulu ongcwele. Awu Baba siyabonga, awu Baba siyabonga, awu Baba siyabonga. Yabonga wethu ongcwele, yabonga Nkulunkulu, yabonga Nkosi, nasiza kuwe, siza Nkulunkulu ongcwele opheleleyo, siza kokubongwa, siza kokudunyiswa. Ubani obuye uNkulunkulu ongalinganiswa nalona? Awuyena umuntu ukuthi ungaqamba amanga, awuyena umuntu Nkosi yami ukuthi ungakhuluma ngeke ukwenze. Nezwi lakho Nkosi lingeke liphuthe, nezwi lakho lingephikiswe muntu. Silapha Nkulunkulu wethu ongcwele ebusuku nje negameni likaJesu, sikulesi siguqo Baba wethu onamandla wonke. Hawu Nkulunkulu wethu ongcwele, hawu Nkulunkulu wethu othembekileyo, hawu Nkulunkulu wethu onamandla, hawu Nkulunkulu wethu, siza thina Nkosi ebusuku, siza thina Nkosi singabantu, siza thina Nkulunkulu wethu ophakeme. Bayede Nkulunkulu wethu ongcwele, bayede Nkulunkulu wethu omuhle, bayede, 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 yini bayede, bayede, hey, yani, yani, iya, yani, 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 ima, yani, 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 Ozabini Nkosi, ekithi Nkulunkulu ongcwele, Nkulunkulu othembekileyo, Nkulunkulu onamandla, Nkulunkulu ophakeme. Siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga Nkulunkulu ongcwele, siyabonga Lisana yekufuna, siyabonga Nkulunkulu, Nkulunkulu, siyabonga wena ongcwele, wena ungalinganiswa nawe, ungalinganiswa namuntu, wehlukile Baba wethu ongcwele, fanele udunyiswe nebongo. Siyabonga Baba, siyabonga Nkulunkulu, beze lapha kuwe ngezizathu ey'hlukeneyo, ney'dingo zabo yihlukene. Haleluya, haleluya. Naloyu unokwakhe, nalona ongapha unokwakhe, naloyo emuva unokwakhe, naloyo phezulu khona nakho, nalona ongapha khona nakho, ongapha Nkulunkulu bayede bayede. Haleluya, Nkulunkulu. uNkulunkulu wethu, sifike kuwe, sifike kuNkulunkulu obuhle, sifike kuNkulunkulu osizwayo, uNkulunkulu osibhekayo. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu, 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 ukubaba, uNkulunkulu ongenamkhawulo, uNkulunkulu ongenasiphetho, uliyalala biriri siri uri muri. Iyanana inina. Iyana nini yanana. Ugcwele, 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 ugcwele. uNkulunkulu ongalinganiswa noNkulunkulu ogcwelegcwele ka-Israyeli, akekho uNkulunkulu ongafaniswa nomdala wensuku. Nkosi, ubaba. Hey! Hallelujah! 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 Hey! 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 Ay! Ayeke kuzi! Ayeke Nkulunkulu, ayeke! Ayeke Nkulunkulu, ayeke! Bayede Nkulunkulu, Nkulunkulu, bayede! Bayede Nkulunkulu, bayede! Bayede Nkulunkulu, thembekileyo, bayede! Bayede Nkulunkulu, ngcwele, bayede! Bayede Nkulunkulu, unini kanini alo yeni bani Nkulunkulu omuhle, bani Nkulunkulu ongcwele. Baba umpostoli uNxumalo, ngicela usibongele. Ulaya thusha. Cela uze.